Iyodwa kuphela indlela iy'nkampani zaseChina ey'ngenisayo yonke indawo engakwazi ngayo ukuncintisana ngayo nale Subaru Forester, i-price kuphela. Empeleni angisasho zona zodwa, sengibala ngisho no-Toyota nama-RAV4 no-VW nama-Tiguan nezinye iy'nkampani ngoba ngithe uma ngiqeda ukuyishayela ngasala ngiy'buza ukuthi kungani ngempela singayiboni yandile kangaka emgaqweni yaseNingizimu Afrika. KaSubaru bathi kusukela yaba khona ngo-1997 emhlabeni wonke jikelele sebedayisa ngaphezulu kwa-4.5 million. La eMzansi noma ingandile kangako kodwa bathi u-50% wazo zonke iy'moto abayidayisayo iyona i-Forester. Njengamanje sekukhona i-6th generation. Iy'moto zakaSubaru iqala ukufika la eMzansi ngo-1992. Sayikhumbula nje i-Impreza. Cishe okuyenzela phansi le nkampani yaseJapan ukuthi amagaraji ayo mancane kakhulu ngoba u-11 kuphela. Uyabona kodwa le Forester ingathatha abantu abaningi impela, hhayi ngoba iyinhle cha. Ayimbi futhi ikahle nje. Inama-light angama-LED nama-fog lights la ngaphambili bese inyathela ngamasondo anama-rim awu-18 inch. Uma ujikela ngemumva ine-toe bar ubona ngathi isikhala siyakushodela. Sakhuluma-ke ngaso isikhala. I-boot ivuleka futhi ivaleka ngogesi. Isikhala ngaphakathi ngisibone sikahle nje siwu-496 liters yize kunesondo eliyisipele ngaphansi. Uyakwazi-ke futhi ukuthi uma uthanda ulalise iy'hlalo zangemumva bese isikhala siba sikhulu kakhulu. I-wheelbase yayo ewu-2670 mm yenza ukuthi kuhlaleke kahle ngemumva noma ingaphansi-ke kodwa i-wheelbase kune-Jetto T1. Ukube kuthiwa futhi i-flat la phansi phakathi nendawo bekuzoba mnandi kakhulu kodwa-ke akusenani. Zikhona-ke ney'mbobo zokuchaja nge-USB, zikhona futhi nezokukhipha umoya we-aircon khona la ngemuva. Yabona-ke la iwina khona kakhulu i-Subaru Forester yizinga engaphakathi layo elakhiwe ngayo. Uyayizwa ukuthi iqinile, imoto ongahlala nayo isikhathi eside le iminyaka. La kumele ithambe khona njengakwi-armrest lapha nendawo nale esey'cabheni ithambile, indololwane ayilimali. La ngaphambili kune-touchscreen infotainment system enkulu kodwa into engiyithanda ngayo ukuthi asekhona amabhathini njengawokusetha ama-aircon ne-volume inkinobho ikhona bayibeke obala. La kusona-ke i-screen into engingayithandi ngaso ukuthi siqonde kakhulu, asibhekile ngakumshayeli. Kugcina lokho-ke kuxhopheka uma ngabe udrayiva ezinye izinto ungayiboni kahle. Ila uvela khona i-navigation, uxhuma khona ifoni nge-Apple CarPlay, Android Auto, uyisetha khona, ubona ngisho isimo sayo imoto ukuthi injani, udlala umculo ngey'pikhi ey'khala kamnandi ze-Harman Kardon, kuningi okwenzayo kusona i-screen lesi. I-steering uyakwazi ukusishisisa uma kubanda, sinamabhathini-ke okusetha izinto njengo-sport mode wafica khona la esiteringini bese kuba nama-pedal shifters ngemuva kwaso. Enye into oyifica la ngaphambili i-wireless charger, zikhona ney'mbobo eziwu-2 zoku-charger nge-USB njengoba nabagibeli abangemuva futhi benazo ezinye iy'mbobo zoku-charger nge-USB. I-Subaru Forester ihamba ngenjini ewu-2.5 litre kapetrol engenayo ithebhu, inamandla awu-136 kilowatts ne-torque ewu-247 newton meters. Gearbox uyi-CVT, ushintsha kamnandi, cishe iwona gearbox oyi-CVT lo omnandi esengihamba ngawo emotweni. Ushintsha kamnandi nje ngaso sonke isikhathi bese kungekho nanesidingo sokuthi ngize ngigcine ngisebenzisa ama-pedal shifters la ngemuva kwe-steering. Ngisho ngabe kuthiwa bengiyifaka ku-sport mode bengivele ngiyiyeke ukuthi ishintshele yona. Enye into-ke emnandi ukuthi idonsa ngawo wonke amasondo ngaso sonke isikhathi. So emakhoneni iyabambelela, izulu lifuna ukushintsha manje engathi kuzona kodwa anginalo uvalo lokuthi i-grip izongiphelela ngoba idonsa ngawo wonke amasondo. Noma futhi ufuna ukuyovakasha kagogo emakhaya, alukho uvalo ukuthi imoto yami izolimala. Hawu, iphakeme kamnandi, i-ground clearance iwu-220 millimeters. Enye into-ke emnandi futhi kuyona ukuthi inenqwaba yezinto zokuphepha la ney'nsiza zomshayeli, ne-adaptive cruise control, iyasho uma uphume eleyinini. Futhi noma ungasabhekile ngaphambili iyakutshela ukuthi ndoda bheka phambili kodwa uyakwazi ukuyicisha yonke leyo nto. Noma uzoshayisa futhi ngaphambili iyakunikeza isixwayiso ukuthi hey, nakhu ngathi uzoshayisa. Kupetrol bathi idla 7.9 liters ngo-100 km kodwa kumina ibidla 8.4 liters ngo-100 km. Kodwa-ke leyo nto yenziwa ukuthi bengihamba ku-freeway isikhathi esiningi. Uma ngihamba la edrobheni bengiyibona inyuka leyo nto-ke nokuyinto engingayithandi. Ngesikhathi ifika futhi ngiyibone iveza ukuthi ingahamba 390 km ithangi ligcwele. Ngashaya uvalo ukuthi hayibo into encane leyo kodwa ngithe mase ngiqala ngihamba ngabona ilokhu inyuka ibanga ethi ngingalihamba. Cishe-ke yilapho-ke iy'mbangi zayo ziyehlula khona ngoba iy'moto ey'njengo-RAV4 nezaseChina iy'njini okhetha kuzona ehlukene khona ney'ngama-hybrid ukuze uzokwazi ukuthi wonke. I-Subaru Forester iqala ku-699,000 rands egaraji ize igcine ku-830,000 rands ngale premium esihamba ngayo.
Cwebisa iy'nyembezi impela yona uma uyibuka le price, kodwa izinga layo ngaphakathi, ayi, liyishiya ngamalengisi i-RAV4 entsha. Nasebhuqwini futhi iyayehlula ey'ningi ngoba inane-X mode lapho itshela khona ukuthi uhamba odakeni noma kuphi, inane-hill descent control, so iyahamba nje ey'ndaweni ey'ningi. Okunye futhi ukuthi ifika ne-warranty yeminyaka ewu-5 noma 150,000 kilometers, ne-maintenance plan yeminyaka ewu-5 noma 105,000 kilometers.